Nginibingelele babukele enhlana sezantsi namhlanje njengoba kuyi-Father's Day. Ngifuna ukuthi kobaba Nkosi yami njengoba behlele emakhaya ngithi bobaba bafowethu hayi njengoba umama beshilo ney'ngane njengoba zishilo ukuthi happy Father's Day. Kodwa ngiyafisa bobaba ukuthi zazi wena kuqala ukuthi ubaba. Bathi nabefika bezothi happy Father's Day kube ukuthi nje nawe appreciate into oyiphilayo. Bobaba uNkulunkulu anibusise. Ngilana-ke bafowethu. Namhlanje njengoba kuyi-Happy Father's Day, baba zicabanga ukuthi yini oyifisela umndeni wakho. Zicabanga ukuthi yini oyifisela umndeni wakho njengoba bekutshela ukuthi i-Happy Father's Day nje kuwe njengobaba wabo kusho ukuthi bakuthembile. Dokotela uNgcobo yahlehla kungena lapho kuze uzohlala uthenjwa phela ekhaya, kuze uzohlala uthembekile, kuze umndeni wakho futhi uzohlala uthembekile, uhlale futhi nawe ukujabulela. Kufuna ukuthi mawubaba uhamba ufune zonke izinto ezempilo, ufune zonke izinto ezinhle ekutheni umndeni wakho uhlala ujabule. Kanjani ke uzothi na ufika lapha kuDokotela uNgcobo yahlehla, Dokotela uNgcobo yahlehla umtshela ukuthi wena yini oyifinayo, yini futhi oyifisayo. Dokotela uNgcobo yahlehla bese yakubuka ukuthi njengoba nje ubaba onjena nje wena ufuna ukuthi sibambe la sihlanganise ekutheni bese kuphuma lento oyifunayo. Kanjani ke bafowethu ngila ekutheni ngireceive ama-call usuku nosuku, ama-message usuku nosuku, abantu bethi hey ngifuna ukuthwala, ngifisa ukwenza ukuthi nokuthi. Ukuthwala phela bafowethu akukhulunywa efonini. Ukuthwala akukhulunywa efonini. Kufuna ukuthi mawufisa into efana naleyo sondela eduzane, sihlale one on one, sibukane nami ngikasese kahle ukuthi yini wena le oyifisayo. Ngoba leyo ukuthi ikhulunywe emafonini uzogcina wenza ingozi, ugcina usuthi kumele hayi mina sengikhathele uyazi ukuhlupha sengifuna noma yini. And na ufuna noma yini uzothola ingozi phela. Asibalekeleni nje lento yokuthatha inoma yini ugcine sewuthatha phela. Kodwa woza sondela one on one 073 219 6664 kuze umndeni wakho uhlale ujabulile, kuze iy'ngane zakho ihlale ijabulile, kuze impilo yakho futhi nawe ihlale ijabulisa, kuze your bank balance ihlale nawe nje ijabulisa, kuze nawe futhi noma mawufika e-fuel station garage lapha ungabi nenkinga. Mabethi bayakubuza nje lama-petrol attendants uvele batshela hayi lapha nethangini izoyisho lona uma isidiniwe. Angiyangizwa phela. Angithi uyabuka ukuthi lento ihamba into ende kanjani ngokuthi wena fika kimi sihlale sikhulume sibonisane sibuke ukuthi siya kanjani phambili, sibuke futhi ukuthi sisizana kanjani, sibuke nje ukuthi sijabulelana kanjani, si-advisane futhi. Ungathathi phela noma yini ngoba wathatha noma yini ngiyakutshela awazi. Bese ngithi nje namhlanje kuyi-16 entsheni yonke bafowethu, wonke nje umuntu omusha namhlanje njengoba kuyi-16 akwesicabange loya nyaka 1976 sizibuke thina, sizifananise nalabana, sithathe okuhle okubi sikiyekele. Kodwa thina sibuke ukuthi namhlanje siya kanjani phambili and ikusasa lethu silakha kanjani, imindeni yethu futhi siyikhulisa kanjani, imindeni yethu siyigcina kanjani ekutheni izolo njengoba nilale ningadlile, kusasa wena ezumuntu omusha uyafisa yini futhi ukuthi umndeni wakho ulale ungadlile. Umndeni wakho uvikela kanjani ekutheni kusasa ulale udlile ngokuthi asiyeni esikoleni. Ayikho into eyendlula isikole, ayikho into eyendlula isikole. Ningezwa futhi abantu bethi kuyathwalwa abantu kunjani. Ukuthwala bafowethu kusiza ekutheni wena unani, just to add entweni onayo. Ungathi uzoyekela isikole uthi uyothwala, iphutha elikhulu lelo. Ungathi futhi uzoyekela isikole kunemali esheshayo, iphutha lelo. Ungathi uzobalekela ama-consequences wempilo, uthi uzobalekela ama-consequences empilo, uthi hayi ukhona Dokotela uNgcobo yahlehla. No, it's totally wrong. It's totally wrong. Isikole it's number one. Isikole it's number one. Isikole kuyona yonke into oyifisayo, isikole number one. Ukulalela it's number one.
ukulalela ukuhlonipha yiko kuzokusiza ekutheni noma usuphethe mhlawumbe izihlahla oyinezokungcwaba yahlehla bese kuyakusiza ngoba kwawena inhlonipho unayo egazini lakho uyayiphila. Angithi siyazwana bafowethu, inhlonipho ihamba phambili. Hlonipha umama wakho, hlonipha ubaba wakho, hlonipha ke umndeni. Sibalekele lento yokuba imidlwembe entsheni nje yonke. Nkosi yami, namhlanje njengoba kumhla ka-16 usuku labantu abasha, Nkosi yami, ngiyafisa sengathi nani uNkulunkulu anganenzela konke okuhle. Uthi noma uphuma wenza okwenzayo kodwa ungayilibali inhlonipho, futhi uze wazi ukuthi mangabe unomuntu obonela kuye impilo uzosizakala. Ungafuni ukuphila nje impilo yobudlwembe, ungafuni ukuphila impilo futhi yasestradini. Impilo yasestradini ishiyana, mina njengoba ngila eNewcastle, ishiyana eWaterval. Impilo yasestradini ishiyana eWaterval lapha ayilenzi iphutha, noma ikuthatha ikubhekise eBlood River, noma ikuthatha ikubhekise eGlencoe, noma ikuthatha ikubhekise la eNewcastle. Ngiyacela njengoba kuyi-16 namhlanje, angifisi nokuzwa ukuthi kukhona umuntu omusha olale ey'tokisini. Angifisi nokuzwa ukuthi lapha nosizweni ema-4 khona abantu abasha abasele namhlanje njengoba kuyumhla ka-15. uNkulunkulu uzonisiza, uNkulunkulu uzokwenzela. Ngiyazi ukuthi ayikho into ongayifisi, ufisa yonke into ukuthi uphumelele, kodwa into yokuqala hlonipha. 2 yiye esikoleni. 3 bese-ke uza-ke mhlawumpe-ke kudokotela umngcwabi yahlehla. Udokotela umngcwabi yahlehla uzokusiza if unalezi zinto lezi engiyibalile: isikole, ukuhlonipha, okunye nokunye-ke kuzokwenzeka. Kodwa if unalezi zinto nje zombili, definitely sure, angikutshela manga, kuzokwenzeka. eGoli ngizobe ngikhona ngoMsombuluko, nangoLwesibili ngizobe ngikhona. Siyabhukha, inombolo engithola ebhukhwa kuyona it's 073 219 6664. uNkulunkulu anibusise. Uye phela udokotela umngcwabi yahlehla. Niphile nje nonke emakhaya. Ngiyabuka nje ningangibuka kuyi-Bright Stand njengoba kosiwa nje wena ubhizi ubhekene nomngcwabi yahlehla, kodwa iyi-16 phela. Ngiyabonga.